Sanmalani molweni yapshe tumelangi Sanmalani molweni yapshe tumelangi Sanibonani molweni yabusheng tumelangi sanibingelela futhi sanamukela kwizinto zakathembona kenaphila niphile nje siyabonga kakhulu subscribe cona amagcinezelo yokucinezela kuzoba uqala nqa uthula amavideo amabe soposta siyabonga bafresh sibele futhi siphethe ezinye sinjebela ake sikhuphe nazo ngalesikhathi la plus part double thina ngempela lapha usodubulana kanye naye ujeze khulu kahle nje abafana bomgqumeni shonezelele nayo kube ukuthi ngempela kuthe nje kuthulekile nje kwawukuthi ngempela abafana bomgqumeni lapha enkundleni zokuxhumana baposta ivideo thizeni ivideo thizeni labayipostile baposta ivideo lapha bekuvela khona imoto kwabe sekuba namazwi thizeni abheke kuyena usodubulana mawukuthi mhlawumbe akwazi ukwazi lamagama lawa awuwezi nawo la khona Imonto izindleko madoda abona uma uyiqonqela ngifana ihlama enokhangelana ngeke kube nayo imoto anjalo amagama impela akhuluma indaba yokuthi nje uzodubulana angeke kube ukuthi uyayithenga imoto mangabe enje yathuthi ukhuluma njalo lapha ngempela Jeze khulu kuzwakala iphimbo lakhe ngempela lapha ke uNelson Mvomseleku ukuthi uyena ngempela ukhuluma lamagama layana uJeze khulu impela le video ayipostile enkuzoxhumana uthina khona lapha ngempela uTikTok kanye nawo Facebook bese unakhona futhi ayisabelana nakhona futhi ayiveze nje ukuthi lento ayishoyo uyiqonde ngempela zwala sengathi impela nje uyamchofa okanye uyamtalapha mawubuthi uyamtalapha ke uzokhumbula ukuthi udubulana baye bakhuluma futhi ngayo Jeze khulu la khona bakhipha khona ialbum okanye iEP album ngoba inengoma ezo7 angazi ukuthi ngithini kahle mina ingoma ezo7 kodwa kuyaba ukuthi ialbum ngoba online kubhala ukuthi ialbum kubhala ukuthi EP mangabe sezidlule kwezo 5 ingoma futhi kwenzela ukuthi ngempela bakhipha album la ephume ngempela phasi kweqembu ofisha abakhulu abayikhiphe maqede bakhona ingoma lapha ethi ukhuzane ekuzwakala ukuthi ngempela futhi uDSD lapha bebengathi bamtalapha ndlela thize uma ukuthi unotisile ngoma leyo mawuthi ayinotisanga ungayilalela futhi uyizwe ukuthi izwakala kanjani kodwa isihloko sawo sithi ukhuzane isiqenjini official abakhulu ikhona link yakho la ngezansi ku description so ifaka sibeke ukuze nawe uzokwazi ukuthi bamntalapha bathini DSD mawuthi umntalapho ngempela into engayizwa lapha na mina kodwa uzokanga izongathi umntalapho futhi lokho nakho sengamagama anezela ngaphezulu umntalapho ke futhi lo abawukhipha ngoDecember ka2022 la khona bakhipha khona ialbum eofficial abakhulu ngokuzwa kwami ake nawe usho ucabangani ngokuzwa lo mntalapho lo ngempela ufaka lapha noJeze khulu uphinde futhi mawuthi akwazi wayizwa ake nguzwise kancane kamazwibela ukuthi ngempela ngo2022 kuDecember le album bayikhiphayo oJeze khulu bade lapha bathini mabete lapha ngisodubana ngendlela engezwa ngazo ukuthi umntalapho ke mina wena ungayizwa indlela ozwa ngayo okanye futhi ngaba ukuthi indlela abona ngayo leyo kodwa ngokwami ngabona sengathi into vele ukuthi usodubulana wasekhulumile ngayo way address ukuthi kahle nebedlalela nonjani lamagama okhuluma ke lapha ekhasini lakhe malana nodaba lokuphika ukuthi ukhuzani uyena waqedela ialbum iSecret kodwa ke akulalele nawe lana uzwe ukuthi ngempela wathi niJeze khulu la khona emcofa khona DSD nakho la khona injalo indaba ngempela kuzwakala sengathi uJeze khulu uyayibuyisa induku futhi namanje ukuthi usafuna kubuyele yanto leya mawuthi akhumento leyana inja exhonto mawuthi ayikhumbula kahle la khona bakhipha khona amagama nje betalapha nosodubulana okubuka sengathi ngempela ke manje uJeze khulu usefuna kubuyele ya feud noma leya leyampi yakhe nosodubulana lokudlalisana noma ukungceka kwakhe nosodubulana ukuthi ngempela ungabuya futhi endimeni mawukuthi usodubulana naye futhi uzokwamukela kodwa kwamanje usodubulana bekusathulekile nje ngakasho lutho futhi lapho lutho ngomala nevideo onjalo futhi nangaye ingoma le uJeze khulu abayikhiphayo lapha na ngempela bekhipha phasi kweqembu official abakhulu ukuthi uzophendulene futhi uzophendula thini sesigade ukubona ngathi uzothini impela usodubulana ngalo daba lolo kodwa naku comment phasi comment section usho ucabangani mayelana nevideo okanye naye ngempela uJeze khulu namagama akhulumayo la ade wakhuluma ngempela mayelana nemoto phansi comment section usho ucabangani bese bothina nawe sidibana ngokuzayo.